Kunesifundo okuthiwa uzosifunda kanzima noma uzoshiya sisale sifundo ngabanye abantu. Yile nto eyenzeke kulezi ngane lezi la ngaphezulu. Angifuni ukuchaza ngibekade kodwa-ke bengibheka lapha ku-Facebook ngathola ama-comment abantu abaningi. Abantu besifazane bathi noma kungathiwa udle u-10K besingekho isidingo sokuthi babulawe. Kusho abantu besifazane. They all comment the same thing. Bonke bakhomenta ngendlela eyodwa futhi efanayo. Akungididiki ukukhomenta kwabo because uma ngibheka ama-comment abantu besilisa bathi balayekile, bafundile, bathi abanye next week kuzobe kufa abanye because lento yokuthi kudliwe abantu besilisa, labantu laba besifazane abayiboni into wrong ngokwenza kwabo. So uzothi umuntu akakuphoqanga but you still udla imali yakhe uzuqeda u100K okanye u10K ngento ethi awumphoqile. Kusho wena uthi akaphoqiwe, right? Wena uphoqelekile yini, uphoqiwe yini ukuthi udlele u10K noma uthembisile ukuthi udlele u10K? Benza ithembisa abangeke befeze behave ngendlela yokucabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu mayenza into athi ubani mina ngizakubophisa mina or mina ngizala neqhaga ekhaya nje ngafa wonke umuntu kini if ungangithinta. Basho njalo. Angazi ukuthi imali i-rewards le iphumile 250,000 ukuthi kuboshwe lo okuthiwa uyasolakala. Ibouncer elina 31 years lakhona lapho eSoweto, abanye bathe lase Bushbuckridge, abanye bathe yini iMaputo. Bathi ke lo mfo ube seboshwa mayelana necala lokubulala laba ababili. Ngiyawazi amantombazane ane language ayifundiswa emakhaya edom, futhi ke angabi nayo nawo indlela yokubheka ukuthi lento abasuke beyisho ngaleso sikhathi iyabalekelela noma ayibalekelela. But ke angizukukhuluma kube kahle. Uma uzobheka la ngaphezulu, ubheka nje la ngaphezulu, uzothola ukuthi lezi ngane sonke isikhathi iposta ngotshwala. Leyo nto ikutshela ukuthini? Benza into abayijwayele bayenza kubantu abarong. Noma bengayijwayela ukuthi beyenze kumuntu oyi-1 beyiphindelela ayibekezelele afike la idinwa khona, aboleka isibhamu, aba-unalive, abacime. And mina ngokwami uma ngikhulumela iside lami ngizothi mina kubuhlungu kodwa ngokuthi asincenge ukuthenjwa ke la ku TikTok, asincenge ukuthenjwa qobo. Akekho nje umuntu esimsebenzelayo la ku TikTok, sonke sikhuluma nje into, sikhuluma ngedatha lethu ngesikhathi sethu. For a future lesson, ukufa kwengane ezincane futhi zibulawa kabuhlungu kanje, kuukuthi nezinye izingane ezicabanga ngemathaveni zicabangisisa. Kunabanye nje abacabanga ukuthi ngasonke isikhathi maye emabathaveni fanele ukuthi beyodunusa lapha ukuze bethole yonke into abayifunayo. Kanti udunisela abantu abarong, mawuqeda uthi uyabaleka bekulande bekubulale. Bekulande bekubulale. Usuyafika ke ezulwini ngo4 entatha. Bayakubuza kwalapha ezulwini manginothi likhona nalelo zulu. Ubuya phi ngalesikhathi? Ubuye ethaveni. Usufikile yini kini? Cha, ngifika ngekhaya. Pho ubekwa yini la? Sikhathi sini lesi? Uma nginokuthi izulu likhona. Usuhluleka ukuphendula ngisho sowufile ukuthi sikhathi sini leso ofika ngaso emazulwini. Ngo4 entatha uma bekubuza abantu abakini bethi u4 entatha yisiphi leso sikhathi, asikusisi isikhathi sokulala, kuyosho wena futhi uthi isikhathi sokulala kuthiwa siyabongaka. Abanjengawe bahlala lapha, uhambe uyohlala nezinye izibotho ebhizi notshwala ezingalala ubusuku nemini. Kuthiwa hambe uyohlala lapha ezinye izibotho efana nawe lesana. Ngokuthi ke lana sincenga ama-followers, sincenga nama-likes, sekufanele ukuthi sibe polite nento njenga ezi-useless. Ukuba sethaveli nje in the middle of a night, you must know one thing, uzohlangana negcwele enezizokubulala. Awukwazi ukuhamba uyophuza ama-astropes, especially uma kulezi ndawo zamathaveni. Cishe i-astropes ilokhuzana A1, what you call
ngazi noma lento ibizwa ngedampi noma ibizwa ngani angiyazi mina, kodwa ngeke ngayibona nje store room angidlula ithi 89 rand, kusho ukuthi uma usuyithenga eThavel i-100 and something, automatically vele kuzoba easy ukuthi uma uphuze lokho lezo zinto ku-6 kubiza 100 rand kukodwa, kusho ukuthi u-600 soqedile. Umuntu wesifazane uma iphuza 66 bebabili, kusho ukuthi 1.5 already gone. Then mhlawumbe uphuza ne-Hennies 600 and something, mhlawumbe uphuza nje nobunye utshwala oshampeni nje u-10k it's nothing, imali nje ongayiqeda nje kalona. Basebenza phi labantwana? That's a question that need to be asked. Basebenza phi labo bantwana? Ngizocela nje ukuthi ngi-add ama-comment abantu kulezi ngane. Ngifuna nje uku-add nje ama-comment. Ithini le comment? Lena naye enye i-comment futhi. Angisho nawabona ama-comment abantu badiniwe, iy'ngane ezingafuni ukucabangela, ehlezi icabanga ukuthi yonke into imayelana nazo, abantu bakhathele. Reading from ama-comment you can see ukuthi abantu ba-angry kangakanani. Lento is a lesson that need to be learned, ukuthi musuke kumyuza umuntu uma ungasamfuni mtshele, noma uma ungeke uyenza into azoyifuna ukuthi akwenzise yona egcineni, musuqala uphuza utshwala bakhe. Futhi-ke musuke ukuthi wena uzala neqhaga ngeke bekwenze lutho, ngoba iqhaga zakini zizozaza ukuthatha sofile. Futhi musuke uya ngengqondo yokuthi umama unemali, ulfa uzosilwela, kuhambe kukhishwa boma 200 and something thousand for ingane. Cishe nonina bekade ukhipha lo 200,000 ngoba uyazi ukuthi vele umshwarensi uzomkhokhela ukuthi kuboshwe lo muntu obulale lezi ngane, or umama besevele saze bona nokuthi lezi ngane kodwa ziyofela ubala, waseyakhava ethola ama-policies, ukushona kwazo vele yena uyokwenza ama-claim bese khipha u-200,000 athi ufuna umbulali wazo. Akukho lulu, akukho mnandi ubona. Kanti kuba kuthiwa wayefundisile noma wayetshelisisile ngobungozi bokudla imali zabantu, beyingeke yenzeke lento. Kodwa ngibonga ithuba. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Somkanda. He's speaking about the two cousins that were deleted lapana eMamelodi. So uyasho ukuthi ngeke udle imali yebantu bese ucabanga ukuthi kuyophela njalo nje. Namantombazane they need to learn ukuthi etshwaleni imjida makafika akuthengela utshwala vele utofuna kulala nawo uma ungasafuni then kuyobe sekuba inkinga ukuthi it's something nje lekufanele mantombazane ayifunze. Mantombazane lekumele ayade ukuthi engeke uze udle imali yebantu nje njalo nje. Nothing is for free la eMzansi. Every time umuntu uyofuna ubhadala uma ungasafuni kubhadala, then there are gonna be consequences. So uyasho nje ukuthi for people ukuthi babe safe, mantombazane babe safe, aphephe. Nathi imali yakho mawunganayo imali lala ekhaya. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.